bangcwele basezulwini, ngizocela ukuthi uNkulunkulu abe ngakimi. Ngeke ngisazethula umshumelo usenethule ngomfana wesithole ngizize lapha zonke izizwe ngisemthethweni. Ngicela uNkulunkulu angiphe amazwi okuphila ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abaphuma ezindlini bezelana baphuma bephilile. Ngizocela ngesihlabelelo sikhulu 177 177 La pu Subabizabani
ukudeba Efesu 6 verse 19. Bangcwele basezulwini, ngiyabonga, ngibonga ukuvuma kwenu maNazaretha. Ivunge lena iyasezulwini manivuma, ngiyajula, ngibona ngathi angisekho kulomhlaba, ngathi ngikwelinye izwe. Yasho njalo inkosi langa lamalanga. Uthi lezi ihlabelo zapha ekhaya akuzona zasemhlabeni kodwa ezokuphila. Lezi ihlabelelo khona ihlabelo ukuthi umuntu mayegula bese uyahlabela bese uyasinda. Yikho mangabe uhlabelela izwi uNkulunkulu akuphelona futhi ulikhiphe ngalokho. Ihlabelelo sesaba umthandazo wesabatha laphana. Khona labathi lapho bebuthene khona begcina isabatha akababheki ngamehlo akhe. Ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa yena ubeka indlebe yokuhlabelela kwabamesabayo njengoba esihlabelela uShembe ubeka indlebe. Ngicela ngifundele yona baba masitholi. Ninxusele nami. Ngicela ningithandazise maNazaretha. Ukuba ngiphiwe amandla okushumayela, ukuba enzokukhuluma nje lapha iphiwe uShembe. Ivule umlomo wami ngize ngiyazise ngesibindi imfihlo yevangeli. Ngibe nesibindi sokuma phambi kwenu ngoba nina uNkulunkulu masenila. Engiyisithunywa esiposhiweyo ngalo. Siboshiwe-ke maNazaretha. Noma uthanda noma ungathanda sathi masesotha nina futhi nihambise umsozo kaNkulunkulu. Ukuba ngishumayele ngesibindi. Yebo. Njengokuba kufanele ngishumayele. Inkosi kusisi. Bantu labaNkulunkulu ngicela ukuthi noma ngabe ngikhuluma noma ngabe ngishumayela isikhathi esiningi mangabe ngiphambi kwenu maNazaretha kulolu hambo lolu lasezulwini ngibe ngicela ukuthi uNkulunkulu angiphe ukuthi ngibe umntwana njalo. Ngingabi namahlombe amakhulu. Kodwa njalo nje nginciphe ngibe umntwana othobekileyo. Bangcwele basezulwini indaba zikaShembe ziningi kakhulu. Kwesinye isikhathi uthi ma ukhuluma bese ke ziyabanga zibanga umnyango wodwa. Ngiyazi bangcwele ukuthi isikhathi esiningi mangilana khona indawo engidlule kuyo ngoba mangabe ulapha ukukhumbula ukuthi konje uzugqokela ingubo emhlophe wangena kanjani. Ngicela ukuyithinta leyo ndawana leyo yale nganekwane. Kodwa ke ziningi indaba zikaShembe, inganekwane yenkukhu ayibonga inkosi. Kodwa ke intshumayelo zalapha ekhaya yathi inkosi inyanga ezulu ngesikhathi sayo yathi anobhala maNazaretha ngoba ziyofuneka lezi indaba. Ngicabanga ukuthi abanye benu khona sebeyibhalile ayibonga inkosi. Uthe mangabe kuzoshintsha ibhanti inkosi ilangaphuma Scott nabalutshali bashisile abahangula. Khona abantu ibandla lahluka naphakathi. Khona abanye badideka. Angikhulumi ngalokho kakhulu kodwa ngikhuluma ngokuthi uShembe indaba zakhe uyifuna nje bezinjalo zonke intshumayelo ezishiyelwayo futhi uyigcine uyibhale phansi ngoba uShembe uyifuna ngelinye ilanga. Khona la kwathi ukuthi kufanele ukuqoqoshwe iBhayibheli lamaNazaretha. Esikhathini senkosi uThixo kwaze kwakhishwa umfundisi impela uthiwa uyefuna aqoqe yonke izintshumayelo ekhona kodwa manje asazi ukuthi lelo Bhayibheli lo bangakanani. Ngoba njengoba nilana nje omunye nomunye uyiBhayibheli nje kuphela. Kuthe mangabe kukhona unobhala omdala
wayekhona ukuphendukela kwakhe wayekhona ngesikhathi sikaBhombela waba unobhala esikhathini senkosi ilanga lamalanga ubaba mhlamba abanye abadala bayamazi ubaba uPetros Dlomo wathi mangabe sekufikele isidididi lesi waphazamiseka wangabona ngikhuluma ngokuthanda wathandwa ubaba uDlomo ayibonga inkosi wathi bedidekile yafika inkosi ilanga lamalanga isikhotheme yafika kuyo yathi Dlomo kuphi na wathi baba ngilapha wathi hayi buye lapho khona ngoba manje usulahlekile wathi into oqala wena liphi ibhuku lomlando olibhalile lentshumayelo kaSithole na uthi manje ukuthi wayimeqinge sibonakalisweni wangalithola wathi uyafuna ngoba wayiqophe imilambo njalo ubaba unobhala omdala emva kwakhe kwalandela umbangeli uDlomo mhlamba abaningi babonile ikhehla le wathi ibuya mntanami ngoba ngiyafuna lo mlando ubuye futhi uyoqala phansi ubhale lo mlando ngoba ngifuna uzuphela wathandwa kanjalo ubaba uDlomo unobhala wabuyiswa nje ngendaba yokuthi akabuya azobhala umlando ngoba ushamba uyafuna waqhubeka ukubhala omunye ubhala futhi umhlambululo uSithole wayesekuphakameni umhlambululo wasekuphakameni wayesekhule kakhulu uhambe nje kule minyakanyana edlule nje ngicabanga ukuthi kwasekuyiunyazi lisanda kuhlala ehlalweni mangaphazama ubaba uSithole umhlambululo wasekuphakameni ubaba uSithole ekwathi mangabe efikile kuphakameni inkosi langa lamalanga lathi uSithole lisho kubaba uSithole loyo khona inkosazana yaseMaritzburg igama layo uBeauty ngicela uthathe yona yibukane bonkosikazi wayo wakho nangempela kwabanjalo zikhona lezi insizwa zakwaSithole zilapha ekuphakameni lapha kwaBhekuzulu bakhona basezulwini sisendabeni enkulu ushembe uyinkulunkulu maNazaretha ayibonga inkosi ushembe uNkulunkulu uThixo uphelele izolo lokho kade sinayo lapha ekwandeni ngaphumelela ekwandeni ewinyokeni angiphumelelanga lapha ezisho khona ezichaza uNkulunkulu bakhe ushembe futhi akadeleki ngabe sesadela qala kodwa ushembe uhlala emusha njalo kithi sibophile namanje imithwalo siyehla siyehlele uNkulunkulu asikhumbule ngathi angasithwala lapha endleleni singavelela lutho esiyofika emzini wasebusheni lapha umhlaba wonke amagomboma nomhlaba la yophelela khona inhliziyo zethu inhliziyo zamaNazaretha amagumbo wonke omhlaba acabanga into eyodwa sicabanga ubonga uJehova ngoba elungile hayi siyakuleyo ndaba amaNazaretha cela nawo mawusuka lana uma ngabe ungakehli sazokwehla ekhaya ufinishisa impela ubikela abakini ubonge eqala kwabakini uma ngabe khona intondolo uhlaba intondolo ubonge kwabakini ayibonga inkosi ungahambi phambili ukuthi hayi ngizothenga inyama ka2000 iphathi ukuthi uChristmas kodwa ungazange nje uwenze lutho ungazange ubonge kwabakini nje kufanele ukuthi ube khona ukwenzayo bonke inkosi bese uyacela ushisa impepha uyacela ukuthi ngiyahamba ngiya kuNkulunkulu cela ningibelethe ngoba bona abahlali isho noma ungathula ungasho lutho babopha imithwalo bolinde emasangweni omunye nomunye ufika linda emasangweni bese linda isizukulwane sakho ukuthi sikhona siyongena yini makuthiwa mdedela angene sobe sikhona yini indaba enkulu leyo maNazaretha
ngoba njengoba kungoJulayi kungahlatshwa kungenziwa umsebenzi mawuyiNazaretha noJanuwari abanye abazi ukuthi isizathu saloko yini. Abanye bathi hayi uma kuJulayi kufanele kuchitheke igazi. Cha sinjalo akukho ukuchitheka kwegazi. Igazi nje lesima ngabe kuyisipho mhlambe kwaba umuntu kuyahlatshwa noma ngabe kumkhaba umnumzane efuna uphelezo lenkomo akho sici lapho kodwa umsebenzi ongawenzi othinta abakini isizathu sisodwa ngoba useka bengekho ngaleso sikhathi basuke besebuhleni ayibonga inkosi. Ngesikhathi kuyokwabheka bezayo inkosi sikhiphe izwi lithi kuyokwabheka bezayo bonke amagumbi omane omhlaba basuke belapha ya. Wena mhlawumbe ucabanga ukuthi hayi siyakulaba abalele laphana hayi nosekhaya kunoma ngabe uthi kuliphiswe kodwa masiya laphana uyabaqoqa bonke kwasho lona unyaza ayibonga inkosi aselinda. Lathi ningakhali khumbula ngalo lathi ningakhali manje uzohamba ngoba nenikhale nithi hawu baba sishiya sodwa ngithi hayi ningabisakhala ke sohlangana ebuhleni. Washeli elinde kwathi sohlangana ebuhleni ngoba siyakuJulayi nje bonke nemndeni yakini sobe sidibana ebuhleni siya kwabheka beza bonke ngibagoqela kwabheka beza. Siyakhona abangcwele siyosho sithi mthethe langene usukubuthene lapho bantwana baNkulunkulu bese silindeliswe ngoba lapha engasinandeliswa ayibonga inkosi. Bese siyathula nomunye inkosana inkosikazi ibopha isipoti sayo insizwa zobe ilungisa amabheshu ayibonga inkosi. Hayi kodwa kungalelo langa seshila inkosi. Masikhiphile isikhathi lolo la kuba kungalalwe uthi uyalala ubuthongo ungafiki. Uthi uyalala uthi yaqineza ungafiki ubuthongo ubona mamphumela ngaphandle kwedokodo ubona abantu beyaluza abanye bayenyuka abanye beshe bephethe imbali. Bese yakhala leyo nsizwe engakhali noma yini uManazareth ngiyanikhumbuza njalo. Bese yakhala leyo nsizwe ilokisha kancane ilokukenenezile leyo nsizwe ilokuthi bese hey wena ungakazi umbona ushede evunule uma ungahambi uhambo lwaseKenani umbona nini ila simbona khona usimakade maye evunule noma phansi inyawo echokoza izitha zakhe ephethe isihlangu sakhe ayiphumile sezulwini ilapha epulpiti iphethe isihlangu ubona ithi iqala ijitelele tata bese wajikelele ha ubona ukuthi sabonake ikhali insimbi sikayele kumbili laphana eyibona into yasezulwini aphume awu bese kwesikusiza ukuthi mina ukuthi angikhali bese yangena into yasezulwini bese siyaphuma izitsha ezethempelini bese yasho umfoka Mtunga esho kancane engathi akafuni uzo nje ethi go kuba elungi la bongani Jehova
ayibonge inkosi ngoba abamazi amagumbi amanomhlaba khona nabaphesha kwezilwandle ziyathi indiza babhuka indiza baye ebuhleni bosho njalo ayibonge inkosi abanga namapassport balungisa amapassport thina nje ukugibela nje uhambe nje 5 hours fikile noma 6 hours abanye imoto zabo kushebo baphila abanye khona abanye abanemoto ehamba bo 3 hours kwela eThekwini uyofika sobona uNkulunkulu khona abantu ushebo abangamazi eManazaretha ushebo wenyama abangamazi abazi ushebo umoya bakholwe babe nentantla bambone kodwa ngenyama bengabe bengamazi kodwa ushebo umoya ndagilima ngabakholwe kakhulu babe nothando oludlukalele thina esihlezi noNkulunkulu esimbona njalo namanje uma ugibele ndofika umbona ngathi ushebo angasibuyisela lo thando lo ngoba ushebo akalinganiswa lutho eManazaretha njengoba sikhona njena asiphile ngokuthanda kwethu angikho lapha ngokuthanda kwami ngaba kasikho ngoba sizalwa abantu ebomfungiwe ukuthi labantu ngeke baphila abazala thina oma bethu umama ongizalayo othi mayingixoxela ngoba akukho kunye sesixoxela khona sikhula sebancane nama-TV ayingekho nje sasixoxelwa iy'nganekwane zakhona into ayijoyini sesixoxela ngoShembe sixoxela ngoShembe abazali bethu ukuthi kahle kahle kuze kube eNazaretha kwaba kanjani uthi umama ongizalayo mina mntanami ngakhulwa ngaganiswa khona umkhuba okhona ukuthi umuntu etezalwa intombazane izala iganiswe isakhula besinikezwe indoda inike kube khona umoya othile noma khona amacala athile bese thatha nawo ukuba ngosikazi wakho uthi umama ke wagula kakhulu uthi ke ngathandazelwa angangasinda kuhambe kanje inyanga angangasinda kunomuntu ofakiwe lapha kimi uthi kodwa kwazokala ngenyanga kwathiwa khona umuntu lo muntu uyakhona inyanga lenyanga iyelapha kodwa ayilaphi ngamale lenyanga engaphathi kwa uthi ngasangiya lapho abazali bami bathi bona bathi kuyena le ndoda ehambisa ivangeli yathi hayi lo mntwana sesihlekile uma ngabe ungakwazi ukumthandazela asinde sesinikela ngaye nje umama ongizalayo lo wathi mayifika waphinda wathuza inhlahla wagana umshumayeli lokho yena wayithunyiwe wayibonga inkosi akukho wakwenza kodwa wathi baba wethu usemazulwini alinirandise
Lathi ngegama lika Shembe phuma kwaphila sazalwa sabakhona sikhona ngegama lika Shembe. Amen. Ngakho ke ngicela ukuthi ngathi ngone ngoba mangona obaba behlupheke kangaka mangabe ngithinta kodwa kunendawana ezinosizi kakhulu ukuthi mangithinta bese kufika usizo ngathi ngakhala kuthi ngelilanga eboshwe nobaba uMathonsi ngoba ukuboshwa lokho kwakukudla kuye wayeboshwa njalo eboshela nje ukushumayela khuluma ngoShembe namhlanje sikhuluma nje kamnandi ethimeleni kodwa khona amadoda ahlupheka kakhulu ahlupheka njengomphostoli Paul bathi simphumene lo oyihloko lamaNazaretha bamkhanda ngamatshe na ubaba waba ngomunye ke la wayekhandwa ngamatshe ekhandela ukushumayela ivangeli loNazaretha mabe mbophile nobaba uMathonsi bafike bababuza umbuzo kodwa mabethi bebuza imibuzo babashaya kakhulu babashayela izandleni lana khona iplanga babazi iplanga bese bevula imbobo mabeshaya lana ezandleni iplanga lesi bese lidonsa lenyama bashaya ukuthi abaphika uShembe bese bamabe beshaya bese bathi hayi akwanele njengoba ninentshebe ngaka bese thilalani phansi leziso bese belala phansi leziso bathi ishalelani leziso bese belala phansi bese beshalela ngelevu zabo wabona mawulele ngesiso ngathi shama push up bathi shalelani bashalela bese kuphela uShembe mase ngona mina ngoba uthoma wona wena ulapha uyisizukulwane ukukhishwa abazali ezulwini basuke lapho babashaye bathi phika lo Shembe wathi cha ngeke ngumphiki uShembe bese bamthathe bathi hayi siyagunda manje bathathi isikero babethi bamgunda sinqamuka isikero bathathe esinye bathi bamgunda sinqamuka isikero bese kuba uMathonsi bambambe ithiwa kayifana ibonga inkosi bamshaya kabuhlungu bamthithi yabona lokuthi baba insela mhlawumbe bathi sokunqamula umuno lona ngobuhlungu ngazi uqaba banga uthi ngiyazi kade awazi uwenza ukuthi bakudedele uthi baba uMathonsi uthi hayi ngoba bexoxo baba uthi hayi lapho ngamphika ngathi hayi uShembe ngimazi noSithole lona ngimazi mina nguMathonsi wale emagude bathi yawo khuluma kahle lona sekudedele bamgude bamdedele kusala baba mshanga empama anikele isihlathi sebehlulekile kumgunda base bathi hayi lo muntu kungcono simbulale mabefuna ukumbulala bese bembalele endlini encane enelokhuzana enenkosi lelonkosi upoison othile angazi noma kwakwe-acid ozoshaya lapho ekhakhayini ukuthi avuke ngakusasa esefile bambalele endlini encane ngange ngitoilet njengendlu encane wahlala lapho iconsi lokushaya ukhakhayini kodwa uShembe wayelokhu efaka isandla sakhe khongozele bama bevula ekseni bamthola icwayiza bamthola ephila bathi hayi kade umuntu onjani lo baba ngazazi lesi sigaba ndabani batshilanga bayokhala alizisho anibatshelanga ngani awunihlaleleni
ezulwini kwathi mangabe sekunjalo sebehlulekile base bathi hayi kuncane lokho base bemfaka ugesi babafaka ugesi ngapha bafakelena ikhuzane intambo enkulu lemnyama bese bambhalela asho ugesi bathi ngoba inhloso babefuna ukumbulala kodwa bathi asifuni ukungcolisa izandla zethu kodwa ushemba afike bese ibambe intambo awubulala umlilo ayibonga inkosi ezibonakalisa ukukhulu bakhe ushembe ukhona maNazaretha ushembe lo wayekhona amandulo kusewuyena namhlanje ubombele lo wayekhona emandulo usewuyena namhlanje into efunakala maNazaretha siphathe kahle nothando lolo uthando lokuqala uthando lolo lalikhona sakhula silibone eManazaretheni lingapheli sikhule thina uma wabona iNazaretha ufana nomuntu obona igolide uma kwahlangana lezo khathi wakusapha kuyibheleti lezi ekhano lezi uma kwabona kwagijima neletha hawo mntaka baba mntaka Shembe manje aManazaretha akagudlane nje buka uyomthanda kanjani uShembe ongalithanda ngelinye iNazaretha thanda useduze kwakho ngoba nesiphethe sihle wena omunye afika awufuni ukuhlalisa omunye umuntu omunye isiphethe sakhe saguga nomNazaretha ozokwaguga akanamali uma ngabe uyikholwa ungamhleki ungakhombani ngaye yenza ukulunga uhambe uyothenga umNazaretha uma ngabe unawamandla umnike khona into azoyikhipha ngomlomo wakhe athi inkosi kubusise siqala lapho sibusise ukubuke nazi uthando seduza kwakho nomakhelwana wakho bese uthanda umgcojwa wakho ngoba noma ungaquqa phela uyonikela thenga isipho esikhulu ngoba uShembe ngaphandle kwesipho sethempele wena uwedwa nje futhi ngelila ngokuthi konje wakwamthengelana uShembe uNkulunkulu ungakamthengela uShembe umgcojwa wakho umkhokheli wakho wena nje ngaphandle kwebandla ikhona into owayenza empilweni yakho uthi lento ekamkhokheli lento ekamshumayeli ngithengele umshumayeli ngoba labantu bayisangu lakho lokungena izulu ungabheki isono ngoba mawubekwe phambili njengoba ngumbangeli akuyona ingilosi hayi ngoba ngingcwele nikhonjiwe nje ukuthi angenze umsebenzi kaNkulunkulu kodwa nami nginezami izona nomshumayeli ngokunjalo nomkhokheli ngokunjalo ungabe usubheka izono zakhe ukuthi hayi akalungile ngoba sibheka izono kodwa bheka umkhokheli lo obekwa uShembe umkhokheli oyingcwele bheka umshumayeli kaShembe ngoba umshumayeli mayelana nje uShembe uqobo lwakhe ngoba mawuzo uzobika usizo awubika umshumayeli ubika uShembe ayibonga inkosi ushumayeli ukhipha igama elilodwa nje phakathi inkosi kubusisa umgcojo mayelana phambi kwebandla akabibikho umuntu angamthande wabononke sibone abantwana bakhe mangabe uzoza kade uthi wena uphiwe umshumayeli unikela kanjani kuwe abashumayeli abaphambi kwakho ilona izilo lokuqala yozulinda ukuthi hayi kofika umshumayeli mhlawumbe kuyakude noma eNatali ngonikela kuye usizi nalo selifikile umshumayeli mefika naye akazobheka ukuthi hayi lona mhlawumbe ngikhuluma kabe hayi kuphela nje usokuhlela ngoba usethathe isiposition yobuNkulunkulu ayibonga inkosi njengoba kwenzeka nje nasebuhleni ihleli into esezulwini isihlalo silaphana ibheke zilapha abashumayeli bephethe imbenga ayibonga inkosi uShembe sikethele ubashumayeli uShembe sisele kulezi imbene noma ngabe kunkosikazi wakhe ezalana ezonikela mezonikela akezile kumyeni wakhe azonikela kodwa uze kumshumayeli noma kungenzeka nje ngoba ezindlini emakhaya lapha kube khona mhlambe kubangwe isipuni
Bathi mhlambe yonke into neshembe safundisa ukuthi yonke into ucela kushembe. Unkosikazi wakho uma ubika kushembe nemakhosikazi mehlishwa abanye abika kushembe. Bese ke mangabe ezobika lapha ethempelini uzoza kumshumayeli ayibonga inkosi. Mangabe engamniki uDisemba manje. Imali ukuthenga impahla ethengela abantwana. Ezokuceba umshumayeli ngizobika umyeni wami akanginiki imali. Akasho umshumayeli ukuthi hayi futhi nike manje. Uzothi inkosi ukubusisa. Ayibonga inkosi. Hayi ngathi konje inzima lo. Kokethi. Kodwa kunjani uyobika kuphi? Ngoba umshumayeli uye lo. Yiko mangabe umshumayeli fatike uma umcocwa uhamba phezulu kwentaba ufana nomuntu ogwetshiwe. Akukholwa kwethu kholo Nazaretha kodwa ushembe ukuthi asibambelele kunzima kunjalo. Yithi inkosi langa lamalanga ngoba ngaba nenhlanta nami kancane ngayibona noma kwaba isikhathi esifishane kakhulu ngemfushane nami. Yithi inkosi langa lamalanga amaNazaretha nobambelela kuloko kuNazaretha. Ngoba kulidola lokushelelisa. Uthi nibambe ngoba uyashelela uthi nibambe shina ngamazinyo. Asibambeleleni maNazaretha. Ungaphunyuki yifa leli. Ayikho into emhlabeni enhle njengobuNazaretha. Sibe nenhlaka thina ukuthi kuba uNazaretha kuyinhlaka enkulu kakhulu. Kodwa sithi masiphakathi mhlambe sikhohle singanaki. Kukhona abafisa kuba amaNazaretha kube nzima, omunye athi hayi ngiyathanda kube uNazaretha, ngiyathanda laphana kodwa bese ngide into encane. Athi ngingathuzi aphavile nje ithi awithi yes awithi kodwa ikumnandi nje wabona kudla kwesabatha nje kuzophuma isabatha abayokudla leyophekwe ngayizolo lokho kwaphekwa ngesikhathi sikaMose akwaphekwa akuzange kubole akuzange kube nampethu yiloko kuyodliwa namhlanje ayibonga inkosi. Lokho kudla noma ungakafika ungakathandazelwa evula isikhathini iNazaretha udle umagulu yaphiwa isinda ngakho kukuphila angazi noma naye wazi lokho maNazaretha. Yikho lokho kudla okusele noma kungasala kungapheli makushonilanga kufudumezi makufudumeza usuphulisa abantu ukudla kwesisabatha kuphengolo esihlanu kuyimpilo kithi maNazaretha ngoba isabatha nalo likuphila kithi. Lumkhosi wentethelelo sizama ukuligcina lizima lona sizama ukuligcina isabatha ngoba ngalo lodwa nje siyasinda ngalo. Ukuthi indaba zikaShembe khona indaba engizoyixoxa nje yesabatha kwenzeka into enzima kakhulu ngesabatha nje lilodwa. Kodwa ngoba isikhathi sincane indaba zikaNkulunkulu ziningi kakhulu lapha ekhaya umuzi nomuzi kuba nezinhlelo zakhona ayibonga inkosi. Kodwa umlayezo bantwana bakaNkulunkulu bantwana balapha eSandanezwe ngiyinshiya nawo ukuthi sithandane sisibonise uthando sisodwa sibathanda abagcotshwa bethu sisisazi futhi ukuthi lenyanga kaJanuwari ungena emlindweni ayibonga inkosi. Lapho khona uphumelele kuyekuhleni uyovula umdedele noma uphumelele ngezathu ezithile kodwa lapho khona ukhumbule mawungena ufika umhla ka1 kungena umhla ka1 uyaziduma uNazaretha ukungena emlindweni. Ukulinda akhona kuphela ukungadliswa kuphela
akhona ukuthi uzila zonke izinto ezilwayo makuwumhlangano, kodwa uyazila nangenhliziyo yakho nasekhaya uzama ngayo yonke indlela ukuthi umsindo ungabibikho. Ufana nomuntu ogonqile ngoba makuphela uJulayi noma kuphela uJanuwari leso sibusiso siyophume sabantu abalindile sokuthola la ukhona khona iyophila ngaso. Noma sifika lena emzini oyingcwele masikhuzwa abashumayeli esikhuzeke ungabheki abanye ukuthi hayi ubani wenzani abashumayeli ngoba hawo Nkosi yami abashumayeli bathola kanzima kulesikhathi samanje. Sikhulu kuyinhlonipho wabona umuntu omdala ehlonishwa kakhulu, akukhulumi ngomcoco, umuntu omdala ehlonishwa kakhulu manje njalo. Kodwa futhi uzaze wena indlela ezilungisela ungabheki omunye umuntu. Uma ngabe ukhuluma nomuntu noma mhlambe ekuphendula kabe miyeke umkwele. Ngoba nje uhamba laphana khona into oyilanda oyobuya nayo ibe yifa lakini. Singadlulwa abafowethu njengoba sizoya laphana njena kukhona abafowethu abangayigqokile ingubo emhlophe nje abanye abagcotshiwe abanganezi iphutha njalo makuJanuwari abayohamba uhambo laseKhenani. Kukhona into abayaziyo ukuthi khona into abayobuya nayo, khona into abayoyizuza. Manje asiliphatheni kahle ifa lethu eManazaretha. Bangcwele basezulwini nane-ke sekufika lapha encipha khona ngiyabonga ukuthi namhlanje na uNkulunkulu noma ingilosi ingibizile ukuthi ngizoguqa lapha kuleli thempele kubantwana baseSandanezwa. Amen. Angazi noma mhlambe kungenzeka kube isabathe lokugcina ngilapha eGauteng, angazi, kodwa nje ngibonga abantu kaNkulunkulu ukuthi naNkulunkulu angivumele ngizoguqa lapha ekhaya. Siyabonga, ngibona nomkhokheli ngena. Awu sibonga na umkhokheli futhi olapha ekhaya, ibonga inkosi. Umkhokheli olapha ekhaya awu sazana kudala uyazi nasemsini, kodwa uNkulunkulu angenza ukuthi uNkulunkulu asitshenge isikhona ngoba lapha lokukhona kwelidwala elibushelelezi nje ushabe nje bethi kudwala elibushelelezi kakhulume ngedwala umzekelo ziningi ivivinyo ohlangabezana nazo kukhonweni. Phela nje ufuna uyithibe, uzithibe, ube nesipidi, ube nokubekezela. Ukubekezela kuzala impumelelo. Ukubekezela kuzala impumelelo bantwana baNkulunkulu. Bangcwele basezulwini sekufika lapho ukuthi inciphe khona. Ngizocela ukuba ngibuyisele umsebenzi kumnikazi wawo ngesihlabelelo sika 34 inkosi ibusisuguqa kwebandla. Aziziphuma sathi uphi
Makunde